Kusukela ekudalweni komhlaba umoya wakhe wawehla wenyuka. Amandla akhe angunaphakade abonakaliswa ngokusobala. Abonakaliswa ngokudaliwe ukuze uluntu lingabi nako ukuzilandulela. Uke uzibuze ukuthi uNkulunkulu wayilima kanjani uma wake walima? Ekuqaleni wadala konke ezindaweni zako ngenhloso. Wakha izindlela zokubusa imvelo yakhe ngokwehlukana kwayo ukuze ichume. Umsebenzi wezandla zakhe uyamangalisa uma ubuka. Kungakho sisho sithi mdali izindlela zakho zingaphezulu kwezethu. Emthethweni oyibekele indalo yakho ufaka othi kancane noma kungabibikho ukuphazamiseka komhlabathi. Kungacekelwa phansi kufakwe izinto ezibolayo phansi ngokuhlukana kwazo. Amandla kaJehova avezwa ngokusobala indalo yakhe ukuze thina njengamadodana namadodakazi akhe singabi nakuzilandulela. Oh, you place the stars in the heaven, let them be revealed. The promises, walk in it. Shine bright, let your glory fill this land. Faith, hope, you know that the blessings are coming, Jesus. Umuntu udume kabi ngokucekela phansi isimangaliso sendalo kaNkulunkulu. Cishe nje eminyakeni emithathu izenzo zomuntu zingacekela phansi indalo ebinesivuna. Ngendlela yokuthi ngisho esimweni esihle sezulu lapho khona sithola imvula eyanele angeke isakwazi ukwenza kahle. iAfrika inkulu ngendlela yokuthi ingahlanganisa iAmerica, iEurope, iChina kanye neAlaska kuyona. Lelizwe linamagugu emvelo amaningi kunamanye amazwe, kodwa nakuba kunjalo ikwazi ukukhiqiza 5% kuphela umkhiqizo wasekhaya emhlabeni wonke. Abantu abayizigidi ezu-750 balimela emlonyeni yabo, kodwa abakwazi ukukhipha ukudla okwanele ukondla imindeni yabo. Singasayiphathi yokwenza inzuzo. Umndeni udinga amagalane awu-1200 ommbila ukuze uphile unyaka wonke. Kodwa isivuno siqhugela la ku-350 kwamagalane ngehektha. Ngokwesilinganiso lungaphezulu kwezigidi ezingama-20 usizo lokudla olungena ochwebeni lase-Afrika ngonyaka. Sekuyinto eyaziwayo emazweni omhlaba ukuthi i-Afrika yizwe elihlale lidinga usizo. Uma ngabe sibuka lezi zibalo nenani losizo olungenayo, umuntu uyeke azibuze ukuthi ngabe ukhona yini umehluko noma siqhubeza phambili ubumpofu. Abampofu baqhubeka nokuba mpofu futhi kubonakala kungekho inhlansi yethemba yokuphela kwalelifu elimnyama nokulahlekelwa ithemba. iAfrika ilona zwekazi elinesibalo sabantu abaningi ababhuqwa indlala esinyuka minyaka yonke. Lapho khona ngokwesilinganiso oyedwa kwabathathu ongondlekile eAfrika. Qhubeka ngokwenza ngezindlela zethu. Ukulima, ukubhuqabhuqa inhlabathi yethu, ukushisa nokutshala uhlobo olulodwa minyaka yonke. Umphumela walokho ezolimo jikelele zibhekene nenkinga yokwehla kwesivuno, ukuphundla nokulahleka kwenhlabathi nokungaphumeleli kwabalimi okuphoqa ukuthi baguqukele ezindleleni zesimanje. Kufanele sizibuze ukuthi yini esiyishiyela izingane zethu nezizukulwane eziyolandela emva kwabo. Kungani iAfrika inhlwempu? Asiye emqulwini wezolimo ukuthola impendulo yalombuzo. Isaiah 58 kumele ngabe sigcwalisa ukuzila kweqiniso, ukuthukulula, ukusasa nokuqashula ijoka. Ukondla abalambileyo umbathise abahambaze nokwakhela umphemo abangenamakhaya.
Ukutshala ngendlela kaNkulunkulu isixazulule isisimangaliso ekongeni ukudla kanye nezinkinga zobubha kubantu basemaphandleni. Kuyindlela yokuhlomisa abampofu ukuze baphume emaketangeni obubha basebenzise lokhu uNkulunkulu abaphe khona ukumbula noma ukugcwalisa izithembiso zakhe zokuphila impilo ephelele nemnandi. Uyabona, uma upha umuntu inhlanzi umondla okusuku olulodwa, kodwa uma umufundisa ukudoba umondla impilo yakhe yonke. Promises, walking. Izwi likaNkulunkulu lithi, abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Kufanele siqiniseke ukuthi sifundisa abampofu ukwethembeka kwezolimo ngaphambi kwakho konke. Ngifuna ukutshela umhlaba ukuthi iAfrika ayinhlwempu. iAfrika icebe kakhulu. Sinenhlabathi enothe kakhulu. Emhlabeni wonke abantu bangitshela ukuthi iAfrika inenhlabathi enothe kakhulu. Njengoba ngimi lapha, ukusuka ephansi ezinyaweni zami, kunamagugu kaJehova. Yeka ubuhle obungaka umdali asiphe kona eAfrika. Ukulima ngendlela kaJehova kuyintshumayelo yakho kokubili, izwi kanye nokwenza. Ukuqaqa ijoka lobubha. Ukulima ngendlela kaSomandla sekukhombise impumelelo kusukela ngo-1984. Lapho khona uBrian Oldrive wazama khona ukulima kokuqala ngale ndlela. Elima insimu enkulu eHinton eZimbabwe, cishe walima amahektha angu-3,500. Ukusukela lapho ukutshala ngendlela kaNkulunkulu kwabhebhetheka emazweni amaningi emasonto amamissionary kanye nezinhlangano ezizimele zingenza ushintsho olusemqoka ukudlulisa lo myalezo wethemba kuyo yonke iAfrika kanye nomhlaba wonke. Ukutshala ngendlela kaJehova kuyona indlela yokwenza kuphela, kodwa kumbandakanya isimo esikahle ngokozomphefumulo, indlela yokuphatha kanye nendlela yokwenza kwezolimo. Kufanele sazi ukuthi ijoka lobubha ilona elokuqala ezintweni ezithinta umphefumulo. Uma sigxila kuphela ekwenzeni nasekuphatheni, angeke siphumelele ukusiza abampofu. Ngifisa ukuthi bonke abantu abeza kule ntaba bazodumisa uNkulunkulu kuphela, kodwa akunjalo. Abantu base-Afrika babambelele kakhulu kwizangoma nasekukhonzeni amadlozi. Namanje abantu basathwala imiphongolo yokudla beze lapha ukuzokhonza amadlozi. Izinyanga nabathakathi batholakala kuzo zonke izindawo, futhi kuye ukubona uma kukhona isimo sebucayi esithinta impilo. Izinyanga futhi ziyabizwa ukuthi zizothandazela inhlabathi ukuze kutholakale isivuno kanye nemvula. Isikhathi esiningi amasonto ayakuvumela lokhu. Ashaye sengathi awaboni, benze sengathi kuyingxenye yesikompilo. Lokhu yikhona okwenza ukuthi ibandla ezwenikazi liphile ngaphansi kwesiqalekiso, ngaphandle kwesithembiso sikaJesu sempilo ecicimayo. Amathempeli ezimpilo zethu asekuncithakalweni ngoba besikhonza izinkaniko zenyama yethu nezindlela ezingalungile nokungahambi ngendlela kaNkulunkulu. Thina njengamadodana kaNkulunkulu namadodakazi ake sizinikele ekuvuseleleni ithempeli likaNkulunkulu ezimpilweni zethu. Ngokuqaphela izindlela zethu sizenze zihambisane nezikaNkulunkulu, kungabi ngokomoya kuphela kodwa nangokomqondo nangokomzimba ngokunjalo. Ububele bukaJehova buqiniseke kuyo yonke imisebenzi yethu emihle. Umbuso ogxile ekusebenzeni ngokwethembeka ngalokho uJehova akuphe khona ukwenza izimanga zakhe. Igama lami ngingufana. Ngisala ukwazi ngoba ngangingenayo imali yokuthenga umanyolo nokusebenzisa umquba. Ngavele ngathatha isiduli ngasifaka emigodini. Emva kwalokho ngabona ummbila wami ukhula kahle kakhulu. Kunokuqhathanisa nalapho engangingafakanga khona isiduli okwakungenalutho. Ngokwami angimbonganga uNkulunkulu njengoba engibusisile, nginokuthile engizokufaka kulonyaka.
Akwesifune ngezinhliziyo zethu ukutshala ngobuningi nangenjabulo, futhi siyovuna kakhulu ngenjabulo. Ukunikela kuNkulunkulu kumnikeza udumo ngendlela ongeke ukwazi ukuyichaza. Ukunikela kuNkulunkulu kuyasiphoqa ukuba sibheke nokwenzeka ngaphandle kwezimpilo zethu. Bese siqala uhambo lokukhohlwa ukuyicabangela thina, lapho sibeke umbuso wakhe ngaphambi kwezidingo zethu. Izichronicles zesibili, 7 verse 14. Bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke bafune ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngiyakuzwa ezulwini, ngithethelele izono zabo, ngiphilise izwe labo. Sithabathe igunya lethu njengabantwana bakaNkulunkulu ngokuthatha uJesu kuwo wonke amakhono empilo yethu. uJesu wasifundisa ukukhuleka. Umbuso wakho mawufike emhlabeni njengalokhu kwenzeka ezulwini. Ngokuka Luke 16 iverse eka10 uthi, "Lo othembekile kokuncane uthembekile futhi nakokukhulu." uNkulunkulu ufuna sinakekele umhlaba wakhe. Ngokukhulayo senze inzuzo ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu ngezinhliziyo eziphelele. Ukuze ukutshala ngendlela kaNkulunkulu kube nenzuzo ekhulayo, simele ukubhekana nayo futhi sithuthukise amakhono okuphatha. Abathathu bongongamela ekutshaleni ngendlela kaNkulunkulu bangukwenza izinto ngesikhathi, ngendlela esezingeni eliphezulu, kanye nokuba nokuncane okumoshekayo. Ngizethula kuwe njengo-Make Sure Mtshenge, lona umndeni wami. Sisebenza ndawonye njengeqembu. Uma wenza konke ezingeni eliphezulu, uNkulunkulu uyakubusisa. Kungakho ubona lezi tshalo ezinhle kakhulu. Ingoba sasebenza ngokusezingeni eliphezulu. Inqubo yethu yokuqala nje, ungalimi, ungashisi noma wonakalise ingubo kaNkulunkulu. Shintshanisa izitshalo. Ngokulandela imfihlo esayimbulelwa ubaba wethu osemazulwini, siyothola umvuzo ngokusheshsha. Sisentabeni enhle embusweni waseLesotho endaweni ebizwa ukuthi iMaputseng. Kudala ngabo-1800s amamissionary afika kulelizwe elihle kanje ephethe igeja. Igeja laba undabuzekwayo emphakathini ngendlela yokuthi uma uyindoda ungenalo igeja kwakuba umqansa ukuthi uganwe. Umphumela walokho kwaba ukusungulwa kwamasimu amaningi agcina esethumela ummbila nakwamanye amazwe. Kodwa lokho akuthathanga isikhathi eside njengoba uzibonela la emlandweni. Uyabona ngokukaNkulunkulu uma ungathembekile kuloko okuncane uthatha konke. Kulolu daba isono sokulima sicaciswe ngokusobala. Lapha sikhuluma ngenhlabathi engayiyofinyelela kumathani ayisithupha amamitha. Ukushona phansi, inhlabathi iguguleka kabi futhi sekunzima ukuthi ithele izithelo. Lena inhlekelelo uqobo lwayo. Ngalinye lamathileyi akhombisa ukwehla kwamanzi okungu-15 degrees. Umehluko ukuthi leli inhlabathi yensimu ejwayelekile elinyiwe, kanti leli inhlabathi efanayo futhi elinyiwe. Lena imbozwe ngengubo kaNkulunkulu. Kucace bha kulesibonelo ukuthi ukwehla kwamanzi emhlabathini elinyiwe kukhulu. Bheka inani lenhlabathi engenzansi kule ngilazi. Lobu ubulima bokulima. Ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu na ukusebenzisa inhlabathi efanayo elinyiwe ekwehleleni okufanayo. Lena embozwe ngengubo kaNkulunkulu ungabona ukuthi kuncane ukwehla kwamanzi nokuguguleka komhlabathi. Lena indlela kaNkulunkulu. Umbilo uyingqalabutho kubo bonke abantu abampofu kuzwekazi, ngakho ke izifundo zethu zizogxila kulesi sitshalo. Nakuba ukulima ngendlela kaNkulunkulu sekukhombise enkulu impumelelo ezitshalweni ezahlukene ezimbandakanya usoyabhini, umamabele, ukolo, amakinati, ubhontshisi, umdumba, ukotini nokunye. Abalimi bagqugquzela ukuba baphathe amasimu abo njengamabhizinisi.
kanye nobufakazi obuchaza lapho belime khona ngendlela kaJehova ngezinhliziyo zabo zonke. Okokuqala empilweni yami ngivuna amasaka awu7 kuya emasakeni awu70. Kanti lo mbila enginawo ngikwazile ukudayisa omunye wawo ngabuye ngakwazi ukuthenga ingadi yami kanti futhi nendlu yami engihlala kuyona manje. Ukutshala ngendlela kaNkulunkulu kubonakaliswa ngokutshala izingajana ezingo-6 by 6 meter. Okwenza abafundi babone futhi bakwazi ukuzenzela besebenzisa le ndlela. Lezi ngajana zibizwa ngezingadi ezenziwe kahle. Futhi zitshalwa ngaphambi kwemvula ukuqiniseka ukuthi abantu bathola ithuba elanele lokumba imigodi endaweni encane bese belisebenzisa emasimini abo amakhulu. Lezi ngajana ziyizibonelo okukhombisa ithemba likaNkulunkulu emphakathini. Ubaba wayejwayele ukuthola amasaka amathathu o50 kg ku-half we-hectare wensimu awayedlulisele kimi njengendlalifa. Kodwa ngesikhathi ngizwa ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu, ngenza njengoba ngifundisiwe. Ngonyaka olandelayo ngathola amasaka awu45 o50 kg bamasaka endaweni efanayo. Ngonyaka wesithathu ngathola o50 kg abawu54 bamasaka. Ngonyaka wesine ngathola o50 kg abawu69 bamasaka. Nginikela lonke udumo kuNkulunkulu ukubonga nokumdumisa. uJesu wathi, akukho engikwenzileyo ubaba angakwenzanga. Thina njengabantwana bakaNkulunkulu kufanele siyithobe sazi ukuthi izindlela zethu azisebenzi. Silandele izindlela zikaNkulunkulu ngezinhliziyo zethu zonke. Let your glory fill this land, faith. Oh, you know that the blessings are coming.